Given khathi silapha eCaltex ngiceda kwathi petrol bangitshela ngecompetition ngabe sengigcwalisa imininingwane yami kule slip sepetrol engiyithengile. Bosho ukuthini ukuthi kuyafana ngeke ngiwine ngibani oke wawina? Hayi wena. Awungitshele vela ukase wawina icompetition empilweni yakho, awukase vela ukase wawina icompetition. Esikolweni mhlambe kufike abantu baka Eskom bazofundisa ngokuthi wongiwa njani ugesi bese uyaphendula ukuthi ugesi ungawonga kanjani. Awukase nalapho wawina mhlambe isikhwama noma irula. Given awukase vele wawina ngisho nale competition ye Super B la abantu bebafonelwa khona ekseni ugcwalisa islip sakho othenge ngaso egogogweni usishiye lapho bese bayakufonela ekseni ngubaphangamene akubuza athi uthela kancane bese uthi wena ibhodontswi iSuper B imhlophe ba awukase wahlulwa ngiloko nje awukase nalapho wawina. Hayi mngani wami awukase mhlambe uwine eprimary noma esecondary kuze boMpumalanga Gambling Board boLiquor Board bazofundisa ngobungozi bokugembula nobungozi bokuphuza utshwala yabona drinking irresponsible bese nje uphakamisa isandla wena isikhwama noma something. Awukase wawina empilweni yakho vele awukase. Okay angisho lokuthi mhlawumbe uwena imoto ngoba imoto uyabona mhlawumbe awukase wazithemba ngaleyo ndlela ukuthi ungenele umncintiswano wokuwena imoto kodwa nje lento eyincane nje uyabona awukase nje wawina sengisho mhlawumbe esikolweni yabona ecollege uwine nje into ethile nawe ongayikhomba yabona khayikini ukhombe abantu abakhe ezithombeni noma njani vele awukase wawina. Sho. Mara ucabanga konke ku right. Awuyangithusa wena awukase wawina.